kwaze kwathi wena uzoshaya uMidian lo osekuxhaphaze 7 years uzomshaya more than 100,000 kuzobe ngathi ushaya indoda eyodwa. That's how powerful you are. Walinda ke phela ukuthi uzonikwa amandla phela okuyolwa lempi akhulula uIsrael. Kwathiwa lawa onawo hamba ngawo wonke. Ayikho enye. It's a lie. In fact, it's deception from the pit of hell. Ukuthi wena ucabanga ukuthi umuntu nje ofana nabantu. No, there's no way. In fact, uyimfihlakalo. Umuntu osindisiwe afana umuntu o-religious, umuntu okhonza kuzo zonke izinkolo ekhona. Oh no. Ngikhuluma ngabaphathi bezwe. Ngikhuluma nabantu mina abathi besemhlabeni behle noKristu kwezasemazulwini ndawo. Yabona. And u2026 uSathane uzothi nca phansi vele uphansi kwenyawo zethu uzothi nca phansi. Akho mandla uzowanikwa la. Sebenzisa lawo nawo. Amandla kaJesu, igama lakhe, amandla egazi, amandla ezwi, amandla kaMoya Ngcwele uNkulunkulu asebenza ngaye evusa uJesu kwabafileyo. Lawo mandla akuwe njengoba ngikhuluma nawe. Into efuneka kuwe nje ukuba ube nesambulo. Ungabe head knowledge nje kuphela. Ngoba njengoba ngintshela into engingayazi. Uthi uJesu phakathi, igama lika Jesu likuwe, amandla kaMoya Ngcwele kuwe, uyakwazi lokho. Kodwa mawuzogcina ngokwazi ngekhanda. Kungabi isambulo sika Moya Ngcwele. Awuzokushintsha. Until uzube namehlo uzibone ukhuluma kwenzeka izinto. Uzibone ubeka isandla phezulu komuntu ogulayo aphile sisebenzisa. Ungagcini ngokuzibona bese uyayenza ngoba mawuyibone kahle uzobonala ukuthi uyenza uyi-apply. Kwenzela uMoya Ngcwele umsebenzi olula. Uthi abonakalisa uJesu, umsebenzi kaMoya Ngcwele nje ukuthi uJesu abonakale ngawo. Angiphindi umsebenzi nje umuntu uJesu usezulwini ukuze abonakale ngawe, abonakale kuweqala, abese bonakala ngawe kwabanye abantu. Bathi noma bethandaza bathi uNkulunkulu kaMahadebe, uNkulunkulu kaJobe, awu babone uNkulunkulu kaJobe enza izinto ezingenziwa uNkulunkulu babo. Akumvuselelo, akumandla, restoration no yazi ba unyaka we restoration lo. Unyaka wokubuyiselwa kwezinto ngihlalele lokho ubona ngathi angiyindawo nje. Ngifunwa uNkulunkulu ngibeke ngaba uJoshua ozothatha igeneration from wilderness to the land of promise. We are crossing over the river Jordan. Siyangena ngenkani ezweni lesithembiso. Ngibekele lokho ngibona nje. Manje ngihlale ngitshela uMoya Ngcwele ethi qina umusibindi. Incwadi yomthetho mayingasukuwe. Zindla ngayo imini nobusuku ngoba wena ozokwenza laba bantu bathi cross over to the land of promise. Ngiyakwazi lokho. Nizoba izidla mlilo zasezulwini. Nina ngiyayibuka nje ivere le. Nizoyihabula, nizoyisha ngomlilo kaMoya. Ngeke uzokhonza la umndeni wakho ungekho la. Ngoba isithembiso sikaNkulunkulu sisho njalo. Akho Satan, akho mandla kumnyama. There's nothing that can stand before you and prevail. The God we serve is going to reveal himself and glorify himself through you. Moya Ngcwele usho wena. Awuzile nje enkonzweni uzokhonza okwe special appointment noNkulunkulu. Uze kwi encounter noNkulunkulu.
your life will never be the same again. Kuneminyango evalekile esivalile isikhathi eside. Uyeke ukuvula kade uphuma ku21 days. Waqhubeka walibala ukuthi ufasta for the sake of fasting. Ufasta ngoba ngalesi sikhathi kuyafastwa kanti ifasting eyokubhodloza umkhathi. Hayibo, ifasting yokurelease army from heaven izohlakaza lento evimbela. Ifasting izoqhatha impi yasezulwini nempi kaSathane. Ziyahlangana. Ifasting izovula umnyango ovaliwe. Manje ugcine ngokufasta awangayo yovula. Ugcine ngokufasta awangaboni ngesikhathi ufasta umnyango uyavuleka. Usenesithombe somnyango ovalekile. Ovalela imali zakho, ovalela ingane zakho ukuthi zingasebenzi, ovalelwe uyabona ababodwa abavalelwe ngezifo. Kube ngathi manje lezi sifo sidlula 21 days. No. And it's not about fasting, it's about faith. Because if fasting yona i-charger i-faith. I-faith yona ukhiye okovula emnyango. Buza umakhelwane, uyayizwa le prophecy ekhulunywa la? Yeah. Buza uyamtshela ukuthi eyami nawe njalo ukhulunywa nami nawe. Awishayile izandla leyo. Kuyaliwa so thandazela izwe lakithi iAfrika yonke umhlaba lo kaJehova. What is happening right now in Middle East, which affects the economy of the world, and many other things are beginning to happen. But it's prophetic. What is happening there is prophetic. But akushongo ukuthi singathandazi. Ukuthi rather than ukuthi le nto laphana idonse inyanga ezo6, idonse inyanga ezo8, idonse iminyaka njengase Ukraine neRussia. This one must not be more than 3 months, 2 months, if it means le nyanga mayingapheli usaliwa laphana egameni kaJesu Kristu. Sometimes uNkulunkulu usebenzisa ama circumstances ukulungisa izinto zakhe kube ngathi kuyonakala kanti kuyalunga. But okwethu ukuthi let your will be done on earth as it is in heaven. We are praying for the will of God to be done, and we are praying for the kingdom, thy kingdom come, to be well established in Lumhlaba, especially in our country. Lamazwe alwayo kunyakaza isimo sika oil angazi ke noma ngizothi kwenzakalani, but what I'm surprised of is that, did you know that Africa has got more than enough of oil? That's the fact. Africa has got more than enough of oil, and it's still going to be discovered more, because it is the richest continent in the whole world. But it has the poorest people in the world. But Africa has got everything ongayicabanga. Kade ngibuka nje eZimbabwe ama-minerals alapha eZimbabwe. Ama-minerals, i-diamond eliseBotswana. Now there's a huge reserves ze-oil ezitholakale nje la eSouth Africa. Huge reserves ze-oil ezitholakala eSouth Africa njengoba ngikhuluma nawe. Is that for fun, or is it haphazard? We've got more Africa in the Bible than Europe. And Africa has contributed a lot to the heavenly kingdom.
Kuyezwakala? Yaqala yasigcinela the liberator uMoses. Kanti sazosigcinela i-liberator uJesus Christ. Yazi yamphumuza ngisho sesiphambanweni iAfrika yathwala isiphambano ngoba kubonakala ukuthi uKristu uphelelwa amandla. Wathathwa ngeforce wafakwa phansi kwesiphambano umuntu waseAfrika. We have more than 600 mentioning of the land of Egypt, where Israel was born as a nation. We've got Ethiopia in the Bible. We've got, jamazwa amaningi. uNkulunkulu wathukuthela washaya uMiriam ngeslepero wabamhlophe isikhumba ngoba beno-Aroni beboycota noma belwa noMoses ngoba ethathe Africa Ethiopian woman. Wayesethi ngoba nina nigcwele umoya we-racism we-skin ukuthi ushade nomuntu oneskin esimnyama ngizoshaya iskin sakho ngeslepero. Kusho ukuthi uNkulunkulu kwakuyicebo lakho ukuthi uMoses ashade nomAfrika. Uma belwa noMoses ngoba ethatha umAfrika kwehla uNkulunkulu uqobo wathi Aaron, Miriam asibonane ethendeni lokuhlangana. Yile nikhuluma ngenceku yami. Kuyabona ukuthi uMose ethatha umAfrika kwakuvunyelwene nezulu. Kuze kuthiwe lapha prophetic lapha na Psalms 68, I think verse 13. Kuthiwa Cush will soon stretch out his hand towards God. Makuthiwa Cush uthi an African, a black man, will soon stretch out his hand towards God. And we were the first to receive the gospel. My pumas ezandleni zamaJuda before Europe can receive the gospel. We were the first to receive the gospel of the kingdom. Malibonge igama lenkosi. So uNkulunkulu ke akakwelethi kumuntu. Uzoyireward iAfrica nge-contribution enziwe iAfrica. Yagcina uJesu kwaze kwafa uHerode befuna ukubulala uJesu. Usekhona? Yathwala isiphambano iphumuza uJesu. Ngesikhathi uPawulos ephuma yoshumayela ivangeli kwakunabaprofeti labo ababe uMongcwele ekhuluma ngabo ukuthi mabakhulula uPaul nobani senikhohle noBarnaba baye emsebenzini baye emsebenzini engibathumela babe kwizandla phakathi kwabantu ababeka izandla kwakhona nama-Afrika awu-2. Ngesikhathi ikhulunywa ngelwimi uMongcwele efikile ngosuku lePentecost kwehla uMongcwele bathi about 17 languages ezayikhulunywa lapho abantu bengayifundelanga bekhuluma izilwimi zabantu eziwu-17 eziwu-3 zakhona kwakuyi-African languages. So there's more Africa in the Bible. Jesus Christ was once the son of this soil here. For years, elinde ukuthi kuze kuForehot before I'd go back to Nazareth. So Africa is our brother. Africa is the Lord of the continent of Africa. Africa must go back to God. Africa must stretch out his hand towards God. Kwendawo uNkulunkulu ukhuluma nabantwana baIsrael uthi ningacabanga njengoba nginithanda nje senginithanda ngaphezulu kwezinye izizwe. Anginithandi yini njengoba nje anginithandi na njengama-Ethiopians. Usho ukuthi ngamanye amazwi ama-Ethiopians ngiwathanda njengoba ngithanda nina. Wayisho loo nto. Angithandi nina ngoba ningcono kunezinye izizwe. Angiwathandi nama-Ethiopia
njengoba ngithanda nina. Kusho ukuthi angiwathandi na ama-Afrika njengoba ngithanda. Sithandiwe njalo ukubona. Yebo. Ithina esisuke senza umbhedo wokuthi siye kwabanye uNkulunkulu. Yabo? Sakhonza uNkulunkulu abafileyo abasilethela isiqalekiso. Amen. O voodoo laba into yase-Afrika voodoo amadimoni okugcina. Sakhonza wona nazo zonke ezinye inhlobo zamadimoni. Ngiyaxolisa. That is why mawufika la kudayiswa khona imithi le yesiZulu. Eminingi imithi yakhona inemimoya behind. Ingakho singathi nje asiyifuni imithi yabo. Hayi ngoba ingasiphumanga ingadalwanga uNkulunkulu. Ukuthi le mithi ihambisana nemimoya. Inemisamo kukhulunywa kunomsamo la kukhulunywa kune altar la kukhulunywa khona kuthi uhambe uyolanda umuntu othile bese uhlanganiswa yabona nje impepho nje kuhlanganiswa konke impepho yilento edemanda eservice altar lelo lemimoya engabonwa ngemuva. Yabo hayi uthi udokotela ungcono lo esiya kuye lo sesibhedlela kunenyanga ukuthi bona baconsulta eminye imimoya baconsult banama altar mabezokwenza into baya e-altar elithile ubona ngathi asiyibona nje akayeke ngakuthintanga into yemoya nedlozi nani nonkosazane bezulu inkosazane imamedi leyo yabo izinto zasolwandle ama marine spirit imamedi sihlalo olwandle. That is the reason uJesu wayehamba phezulu kwamanzi wayengabukisi wayetshela i-marine spirit ukuthi I am the boss. I am the boss. Izifo eningi njengezifo nje stroke izifo zo high blood izifo generational izifo eziyi-trend they are highly or cancer they are demonic or HIV i-virus yakhona i-spiritual virus is a demon. Akufuneki nje umbeke isandla ngathi uphilisa umuntu esifweni deal ne-spirit behind that sickness. You must deal with the spirit. You must be prophetic. Ube ne-word of knowledge. Ingakho uthi uyakwadokotela uyagula impela umzimba wakho ubuhlungu kodwa mayifaka into zakhe athi akaboni lutho uzobona kanjani into spiritual. Hawu bayizwa lento engishoyo. Yeah, into zo poverty lezi okuningi kwenziwa i-disobedient no consult ama-altars are wrong. Bese kuba abantu bokufika abangcono abahlala emafletini thina sihlale emjondolo. Yabo yonke into eyenzakala nalama drugs are never all by themselves ama-drugs. Ngisho insangu ihamba nemimoya umuntu wakhona mayebhemile ubona into esingayiboni abona into ahle kubala ngoba iku-expose emademonini into ye-substance abuse. Yabo ngisho utshwala lo ngesikhathi udakiwe uba exposed so ifundisa ngenye imilona. Yabo njengoba uthi wena ukhuluma nogogo ugogo wakho mayingasinisiwe use-Hades mayisinisiwe use-paradise usudila ne-familiar spirit ekwazi ukulingisa ugogo ngayonke into. Wena uthi ukhuluma nogogo khuluma nomunye umoya onolaka ofuna kuhlatshwa la ekhaya kodwa imali ayikho mangahlatshiwe kuzogula ingane unolaka kwesikhathi ulanda umuntu wesifazane le oyisangoma azositshela into zala ekhaya engabe ukhuluma nenhloko yala ekhaya makuthi umuntu oright yini ukhuluma nomfazi le azositshela indaba la musani ukuthula ngathi anazi ukuthi anizwa ukuthi ngithini. Kulonyaka ke the lion is rising. The army yasezulwini is rising. Arise and shine,
for the light has come, and the glory of God has risen upon all. Arise! So when's the impartation? La umsebenzi wami lo as an apostle. When's the impartation ama gift over your life? Khomba umuntu awe phansi, khahlela amadimoni. Izokwenzeka kulonyaka lento. Kuzophela ukustrugglisha ulwa nenyama yakho ngoba uzobuvutha amalanga bomlilo. Ngoba nabathi siyayizwa lento. And we are still praying for God's guidance, but ikhona proposal esinayo nomama Mahlaba. U626 right, 6 nabama to 6 in the morning, but ikhona evukayo ukuthi why not Saturday from the morning till afternoon? Why not? Why not? So kuzoba 6 to 6 njengathi nje umgwaqo wegundane. No, uMongcwele uphepheza la ithanda khona. Manje kufuneka silalele imove kaMongcwele. Mayithi no, mina kinina ngifuna uSaturday in the morning till afternoon. Kuyathandazwa, kuyafakazwa, kuyashunyayelwa, kuyavuka, kuyathandazela abantu. Nihambe ekhanya, nifike ekhanya, nihambe ekhanya. Into esithandazela uMongcwele makuwena sayina ke ngezansi. Khona kuzothi either once a month sinalo Saturday enjalo. Sizofuna ubuso bukaNkulunkulu. Size kwi-fellowship. Sizonika sonikana solanda i-equipment, ikhali. Hey! Hey! Jesus! Hey! Saturday. Usuku lesikhombisa ngokweBhayibheli. Usuku leperfection. Usuku luka7. Lapho uNkulunkulu waphumula khona. Seqedwe umsebenzi. Obana bathi siyayivuma le. Yeah. Kuzobe kukhona indumiso la kwenziwa lonke ngoba uNkulunkulu uhlala indumisweni and uthatha indumiso yabantwana to stop the mouth of an enemy. As udumisa uNkulunkulu isikhali sokushaya izitha zakho mawudumisa. That will include special day for healing and deliverance. That will include, hallelujah, in that day, it will, program yakhona, kuzoba khona nekhathi on Mount Zion there shall be deliverance. In Mount Zion is a church. Nikhona bazalwane? In the New Testament. In Mount Sinai or Israel in the Old Testament. Thina singabaka Mount Zion. Ngiyezwa kuyavuma nangapha umama Mahlaba njengoba kade siyikhuluma nje. Isithunywa sakhe siyayivuma lento. Obana bathi isithunywa sami siyayivuma lento. Izophela nje lento ukuthi kube nejele uSathana kubopha kulo. Koqhabuka amaketanga. Kuvuleka amasango esithusi. Glory to Jesus. Kwenzeka ama miracles, signs and wonders. Most of the time umuntu kaNkulunkulu most of the time makwenzeka izimpi kwaIsrael njengoba ngikhuluma nawe nje kuba nento eyenzeke ebandleni kaKristu. Kuyezwa? Yeah, la mdumo wenzeka lapha uchaza umdumo ozayo nosukhona wokusebenza kaNkulunkulu globally. Yes. Asicela uMama Mahlaba azosola kule nkonzo omkhuleko. Sikhulekele what is happening in the Middle East ngoba it affects ubheke nje upetrol uzokwenzani njengoba kwenzeka lanto. But it should be, we should give a very short time lento eyenzeka lapha. uNkulunkulu as long as sekhona siyakwazi ukuthandaza sikhulekele ukuthula. Malibonke igama lenkosi. Umonakalo omkhulu uzokwenzeka ibandla selihambile. Kuthiwa kuzokwenzeka into umhlaba ongakazi uyibone selokhu wasungulwa selokhu wadala. Into eziningi zibanjwe ipresence kaMongcwele ngebandla likaKristu Jesu. Kuyazwakala? Ezonke uLothi eseseGomora umlilo wehla.
until azaphume. So nathi as long sisekhona i-rapture ingakafiki kunezinto esizobamba emkhathini ngoba intention kaSathane is to steal, to kill and to destroy. South Africa needs healing. Kuyazwakala bazalwane? South Africa needs leaders more than politicians. We want people with qualities of leadership. But bebusizwe kodwa bebe izitsha zikaNkulunkulu. Sinelungelo lokusho lokho. Ngoba sometimes siyayeka izinto zonakale sikhona ngabe siyalungisa. And sinikwe amandla okukhuluma kwenzeka izinto kusuka intaba kushintsha imithetho ezweni esakhe kulo. Over to you Mama Hlanga. Ngicela sikhuleke sonke. Siyabonga Heavenly Father egameni likaJesu Kristu uNazaretha ongcwele. Sisondele ekhoneni bakho ngesibindi. Siyangena endaweni engcwele inhliziyo yethu ifafaziwe ngegazi likaJesu. Njengabapristi Heavenly Father, uthese kuphe emhlabeni kuboshwe ezulwini esikhulule emhlabeni kukhululwe ezulwini. Sisho ngesibindi sikholwa egameni likaJesu ukuthi South Africa ingeyakho Jehova. Nawe ungowe South Africa egameni likaJesu Kristu uNazaretha ongcwele. Sisho njalo Heavenly Father, sithi kuso wakho umsebenzi libatshazwe igama lakho. ISouth Africa imedumiso yakho Jehova. Nkosi yami siyabonga ngoba kuwakukho kungenzeke. Unkulunkulu kaJeremiah 32 verse 27 otheka msina uJehova wenyama yonke. Is there anything too hard for God? Kabakukho kubahlulayo. You are in control of everything. Egameni likaJesu Kristu sisondela ngokubonga ngoba asibuleli ubali kodwa sibulela kuNkulunkulu ophilayo. Baba wethu namandla usho wena ezweni lakho wathi ngibize ngosuku lwenhlupheko ngizakukhulula wena uzakudumisa ngegama likaJesu Kristu uNazaretha ongcwele. Siyabonga asibandeliso of God. Baba wethu namandla wakhuluma ngezwi. Baba wethu ongcwele wavela wakhuluma ngezwi. Ungaphandle kwethu uLazarus esizini esemuka wathi Lazarus come forth. Baba wethu ongcwele izwi lakho lamvusa lenza ithuna liphafune egameni likaJesu Kristu uNazaretha ongcwele. Baba siyabonga ukuthi South Africa kwenzeka kanjalo ngegama likaJesu Kristu uNazaretha ongcwele. Baba siyabonga ukuthi uzokwenza izinto awudiscuss nezwe. Baba wethu namandla wonke Nkosi yami ngoba uyabonga ukuthi in control. South Africa Baba wethu ongcwele uyihlale bekhona abantwana bakho sithandaza singabakhumbuzi bakaJehova ubusuku nemini. Baba wethu ongcwele uthe we shall decree and declare a thing and God will establish. Egameni likaJesu Kristu mayenzeke intando yakhe eSouth Africa njengalokhu yenzeke emazulwini. Implani yakhe iphumelele njengoba injalo. Amabhomu uSathane awathuphile eSouth Africa siyawadifuse right now egameni likaJesu Kristu uNazaretha ongcwele. We call upon the blood of Jesus. Elikhuluma ngokungcono kunegazi likaAbela. Igazi likaAbela lalimangale umfowabo. Kodwa likaJesu linenza ukuthula. Kungakhona
Siyabonga Heavenly Father ukuthi kuyenzeka in the name of Jesus. Hlaba wonke indumiso yakho. Abantu bayasindiswa impilo zekameni likaJesu Kristu. Nalona ifana khona ifabheli uyafosa ngoba uNkulunkulu ufosa njengamanzi. Bayasindiswa babuyela kuwe egameni likaJesu Kristu. Nansi ilizwi letha kuwe Heavenly Father egameni likaJesu. Yalalela fosa njengoThixo. Ubenzele intando yamadimoni kodwa wenzele intando yakho ngegama likaJesu Kristu. Siyathandaza amehlo ka-Israyeli abhekela kuwe. Baba wethu namandla kwamazwi uJesu babemukele njengenkosi nomsindisi. Lingene ivangeli lingene ngisho kuma-Arabic countries ngoba uNkulunkulu ofohlayo ngegama likaJesu. Siyemukela ngokukholwa full restoration in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Ibandla lakho uyalivusa Baba wethu uNcwele ulibeka kwiposition owalimisela ukuthi libe kuyo. Baba wethu uNcwele uzokwazeka ukuthi uJesu inkosi uyakusakuze phakathi. Usakhuluma ngomkhosi wakho right now egameni likaJesu Kristu. Siyalukaphetha ngokwegazi likaJesu. We welcome you, Holy Spirit. Move as you like and like as you move. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Shaitakaza korona enze. Jesus. Sisemi kanjalo bazalwane before we sit. Kungenzeka ukuthi ula endlini nje. Usuke ekhaya uzihudula. Okunye kuye kwenziwe ukuthi omunye usuke evula umnyango. And then isitha bese singena ke sihlukumeza umzimba wakhe. Kodwa kokunye kusokuhlasela nje kaSathane ehlasela impilo yakho. Kodwa kokunye kuye kusuke ukuthi uSathane uye wanikwa indawo. Uma ekhona la isizobe esiyesithi unamahlala khona. Into esingenayo ke masikho indawo zamahlala khona. Ayifuneki nje mawusindiswe uma understand ukuthi kusho ukuthinta umzimba wakho uyithempeli. Azohlala phi amahlala khona kukhona umoya ingcwele kulomzimba othengwe ngegazi waphiliswa ngemivimbo kaJesu. Azongena apha amahlala khona. I will just touch you and then a miracle will take place. Healing will take place. Ngoma umoya ingcwele utangenze manje lento. Indaba amahlala khona singeni uma lithi iBhayibheli uma ngabe kukhona into wrong oyenzile iyavulela uSathane xolisa enkosini umoya ingcwele akaqamba amanga. You can see what is happening. Indaba amahlala khona singeni bazalwane. Uma uhlaselwa sinikwe ikhali oza mamahlala sinikwe ikhali. uNkulunkulu ngiyangibona umama mayengibeka isandla isifo sivele sinyamalala ngophela akusho ukuthi njengoba ngishumayela kangaka nje ngehealing mina angihlasela kodwa ngiyazi uma ngihlaselwa ngenze njani. Ukuphila kuyisinkwa sabantwana phila emzimbeni. Masinikela ngomzimba kuthiwa sinikela ngawo ungumnikelo ophilileyo not ogulayo. Abanye baguliswa ukucabanga too much inkinga. Abanye baguliswa ukuthi enhlalweni yabo bavumela uSathane abaphithizelise kube nesiphithiphithi
even phakathi kwabantu behleli bobabili beshadile iyagulisa into yokuphithizelisana. Akufuneki kube yifa lodokotela ngiyaxolisa ukukhuluma kanjalo kodwa akufuneki kube umuntu kadokotela iba umuntu kaJesu. Mina ngumuntu kadokotela uyazithengisa ungakwenzi. Before abantu abangaphandle babona amandla kaNkulunkulu aqale thina la. Aqale thina la. Uma babili bevumelana noma ngaluphi udaba abalicela uNkulunkulu osemazulwini uyokubenzela lokho. Yabona? Siyavumelana ukuthi niyaphila namhlanje nonke? Niyaphila nonke. Ngibeka isandla nje. Angizokushukumisa, ngizobeka isandla njengoba kushiso. Ngizobeka isandla ugesi wezulu utaka ungene kuwena. Glory to Jesus. Father, in Jesus' mighty name. Baba badumisayo, Father, in the name of Jesus. Take your healing right now. It's yours, free. Bought by the stripes of Jesus. Healing is yours from the crown of your head to the soles of your feet. You are healed. Noma bebe kuzama, you are healed in the name of Jesus. Healing is yours, Mama. uNkulunkulu akhazinuliswe by healing you. Healing is yours. Healing is yours. You are a child of God. Ilungelo lakho. Receive your healing freely by faith. You are free as from today. As from today, this temple of God ahlala kulo ngomoya ingcwele indlu yakhe hakosha. You are free in Jesus. You are free, my daughter. You are free. Healing is yours. You don't have to worry. It has been paid by the stripes of Jesus. Healing is yours, Baba. Receive it freely. It's the gift of grace. Healing is yours, Mama. And Nkulunkulu is not just healing your body. He's healing your soul. He's healing you emotionally. He's healing you mentally. Healing starts from within. You are healed. You are healed. I release healing upon your life. Be healed. Mangabe. Healing is yours, right? Be healed in the name of Jesus. Be healed in Jesus' name. By the stripes, you are healed. Healing is yours, my daughter. Be healed right now. I come against the spirit that is tormenting your body right now. The healing is yours. Receive it now in Jesus' name. Amen. Healing is yours in the name of Jesus. Healing is yours, not only physical, also psychological. You are free and healed, emotional, physical, mental, total healing. Healing is yours. Miracle is yours. You are free. The spirit started from your mother's womb to torment and pervert this body. You are free right now. In the name of Jesus, I come against the spirit of infirmity. In the name of Jesus Christ. You are set free. The power of the resurrection, Jesus, is setting you free. A miracle is taking place right now. As the process is going on, Father, your hand is upon this child. In the name of Jesus, receive your healing. Receive your deliverance. In the name of Jesus, you are free forever. In Jesus' name. Phila okuvela enkosini uyangena kuwe. Phila
bengqondo, ukuphila kwenhliziyo ebalisayo, ukuphila komzimba is taking place right now. Free. You are free and forever free. I decree total healing and health. You are free forever. In the name of Jesus, the touch of Christ is taking every sickness and disease. In the name of Jesus, the power of deliverance is taking place. In the name of Jesus, you are free forever. In the name of Jesus, you are healed. You are free. You are free forever. Healing is yours. Hey! My altars of darkness are failing. In the name of Jesus, healing is yours, my son. Take it by faith. Tell yourself, I'm healed. In the name of Jesus, and you are healed forever. And health is yours. In the name of Jesus. Jesus, the touch of Jesus is setting you free and free forever. The healing and the touch of Jesus is setting you free. And you are free forever. In the name of Jesus. You are healed and totally healed. The healing that belongs to Jesus is belonging to you right now. Set free. You are free forever. In the name of Jesus. You are free, Mama. You are free from anxiety, from the emotional health, from the state of your mind. You are healed in your body physically. The healing is yours, Mama. It is yours forever. You are healed, and you are going to heal others. I see the gift of healing in you. In the name of Jesus. Amen. You are not only healed, you are receiving a gift of healing right now. You will heal others in the name of Jesus. There's fire that is coming down in your life right now, and you are never the same. In Jesus. Babungubalo awusibongele ukuphiliswa kwabantu enkosini. Awusibongele my brother ukuthi baphila abantu. Jesus. Hey, Jesus.
Hallelujah. Hey. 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 Jesus. Yes, sir. Hallelujah. Yes. Man. Hey. Hallelujah. Hey. Yes, Lord. Hallelujah. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes. Amen.